what's wrong ukwenza izinto sasizenza nihambe niyoqoqa udoti niyoba ingcenye yabantu and then amakhansela amaningi by the way eThekwini awe ANC. So you have a right ukwadonsa ngengalo nizobuthi. You know, I was driving 3 weeks ago kwakune celebration yesonto iKCC. Ngabizwa ke eKCC ngiyokhuluma sakusonto. Mangibuya ngidriver kwaSikwa Masho umesisicela uMangcobo uthi why kunomfula kulomgwaqo kuqhuma isitamkokho samanzi aclean nesitamkokho sikadodi liphi ikhansela kuyageleza umfula wes ingane ezidlala kuona. And I'm very sure ikhansela leANC lapha. I'm very sure kwaSikwa Masho angazi what bani 40. Yeah, I'm very sure. Uyabona yekeni lokuyikhuluma soyikhuluma but ake nenzeni izinto ake nibuyeleni kuma basics ake nibe ningcenye yabantu ake nibe ningcenye nibe ipart yabantu on the ground. Allow abantu ukuthi banithuke. You go available and face the people. Because mabengathuki nina bazothuka uANC. Kanti manje ithuba lokuthuka nina uANC bazobona ukuthi usilungisile thina nangu uANC. Angikholwa mina lento ukuthi uANC is gone and is finished and is not about to be. The only thing fanele senze indlela zethu zilunge.